bathi ukungena nokuphuma kwethu kufanele sihlambe yikuvikela kwayi-corona lokho. Yezuka bani, Vikland uqhamukaphi ucula ingoma yecorona ndoda? Icorona yaphela kudala le. Yaphela kanjani icorona? Icorona isasekhona ndoda, ungatshela abantu amanga mani TK. Hayi mina ngicabanga ukuthi kwakuzimetsi lapha. Hey! Naku umkhuhlane madoda usihlukumeza indawo zonke madoda, singasebenzile shona silele madoda. Hey! Injiva singasakwazi ukunatha kahle madoda. Angeke ngize ngibone mina ukutshela abantu amanga nge-COVID-19 ngoba nami ngijika ngiyazi. Angeke ngize ngibone mina ukutshela abantu amanga nge-COVID-19 ngoba nami ngijika ngiyazi. Aje boss! Angeke ngize ngibone mina ukutshela abantu amanga nge-COVID-19 ngoba nami ngijika ngiyazi. Ngoba benzitshela ukuthi umhlaba uyaphela yicorona, ayikhona le corona lena ngeyethu, masibile bantu kufungiwe. Ngoba benzitshela ukuthi umhlaba uyaphela yicorona, ayikhona le corona lena ngeyethu, masibile bantu kufungiwe. Mayifane nezifo zonke, mayifane nezifo zonke. Kanti yavela kuphi yona icorona madoda? Umthetho abantu siwuzwile saphinda sawulandela, amamaski makagqokwe nokuqhelelana kwenziwe. Umthetho abantu siwuzwile saphinda sawulandela, amamaski makagqokwe nokuqhelelana kwenziwe, nokuqhelelana kwenziwe. Umthetho abantu siwuzwile saphinda sawulandela, amamaski makagqokwe nokuqhelelana kwenziwe. Asali lutho madoda, asazi lutho njalo. Sezwa kuthiwa unomkhuhlane othiwa i-COVID-19 corona. Ezike zabakhona madoda ngesikhathi se-COVID-19 laphana, ukuthi ukuhlupha kwasekhabe kunzima okungakanani. Namanje ezinye zicabangi madoda, mawusowulapha emtshanana kumele ukhumbule ukuthi kusasa makukutholile kumele wenzele ube nani ekhaya madoda. Akumelanga ufana nabo ufika induku abantu asebeyijwayele indawo leyana, bahlala bephile nje, bephila kufungiwe madoda. Bathi yona iyabulala bo, bathi yona iyabulala bo. Izikoqela zodaba makutholakala ikhambi bakithi siphethe lesi sifo lesi
lezi siphephe ezingozini lezi. Yayithi mayizipheli i-COVID zazenza kahle amadoda. Singakholisi. Shino. Yayithi phansi kukosentsha ubhashi. Ayithi phansi kwanje mani vala. Shino. Iziqokoqela sodaba masitholakala ikhambi bakithi siqede lesi sifo lesi siphephe ezingozini lezi. Badiyo niyabulala boho. Abangani bami bathi laba bayazi madoda. Uthini wena mama ujawula mfana? Usikhosana madoda. Dalu. Ngicela ukubuza amagweja lapho enivela khona limbonela nge-COVID-19.